uthando uyangibandela nje webhuti uyazi makuthiwa into yakhe umuntu iyimfaduko mangithi into yakhe ngikhuluma ngalo iphilakele ngicela udliza ngakhulula wena ngithi ungijwayela kabi phela anu enje amathangeza alwazi ungijwayela kabi ngangomzali wami uma ungazala wena ungijwayela kabi ke phela nososho njalo ungijwayela kabi emafethu ungijwayela kabi baba ngicela uhlale phansi ungena kanjani naye ungena ngekhanda naye phela bafuna sesho lento le ungena ngekhanda nakuyena ungihela nesesho isizalukwazi singaka lo mama mkhathi mdala ngisho kumama yangidina ke lento ayishoyo ke manje udlane umuntu ukuthi omdala ngingalala nomzali wami ukungicasula ke lento wenzani hlala phansi hlala phansi hlala phansi sikhulume mfethu uyayikhotha nange umama ungena uyancika ngoba uyaphila uyabo nje nonsense ke lento asekhuluma ngayo ngifuna ukuthatha isinqumo sami engizosela lento Sibingelele siphinde sikwamukele imbukelo ohlelo silungisa umtsholo. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Once wangibona ngivela ku screen sakho suke sesizokhuluma indaba eziningi ezithinta imtsholo ehlukahlukene eNingizimu Afrika and abroad. Mawukuthi nawe unenkinga ezithinta umtsholo njengamanje si-email ethu umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mesiqala le show siqala ngomkhuleka amakhanda abheke phansi sisho sonke ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifane asawukele. Message kanjalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe nesikhathi somjolo. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uyabona la eceleni ukhona ujoin, you can join as a member, uphinde futhi upress nangu thanks la eceleni khona uzokwazi ukuthi ukhulise thina, sikwazi ukuthola ama-resources okukhulisa le channel yethu ikhulu iphakame hambe yephezulu. Njengamanje siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona. Asibangene. Sanibonani, igama lami nguZinhle waGumede, ngibhalele usilungisa umjolo mayelana nenkinga engibhekene nazo emjoleni wami. Siphinde sikubingelele mbukelo ohlelo silungisa umjolo. Yazi ke once sahlala nje phasi sesizodiscuss indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Asigcinike ngokuzidiscussa kuphela, siba nesixazululo towards each and every inkinga esisuke sinayo ngaleso sikhathi sikwazi ukuthi siyilungise ukuze sibone ukuthi ngempela zisuke zikhiphani yini futhi edala ukuthi abantu bagcine befike le ekhaya. Mawukuthi uyaqala ukubuka ngikubingelele bese ngiyakwamukela ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Khumbula this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO umjolo. Yona promo code oyisebenzisayo bengabe-ke ubhetha. Download i-app yakho njengamanje ube nayo, masunayo uregister ubhethe i-promo code umjolo. Eceleni kwami khona ubafa esinayo njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi kungani la ohlelweni, zihamba kanjani izinto emjolweni wakhe nanokuthi-ke mhlawumbe sibone ukuthi silungisa kuphi. Mfowethu grand ngimnandi kakhulu umntaka baba. Ngudlala Matifane mina. Ubafa esinaye namhlanje ungubani wakabani mfowethu? Usibuka kaDlamini eXhobo. Usibuka Dlamini eXhobo. Awusuka madoda siba likhulu. Le phansi ofafa. Yayibona lezo indawo zokoXhobo lapha emakhaya. Mfethu ula namhlanje simply because kunenkosazana ethe woza la nihlale phansi nizokhuluma ibize ngoZinhle uMagumede. Uyamazi umuntu ekuthiwa uZinhle umazi kanjani? Ngiyamazi mfethu, ngazi ukuthi siyazana. Niyazana. Yes. So mengabe uthi nazana kanjani? Umuntu ophila naye, umngani wakho, isithandwa sakho? Umuntu ophila naye ithekeni yami, intombi yakho. Mhlawumbe singakanani isikhathi nje nindawonye nentombi yakho? Ngicabanga ukuthi mfethu sazana wayebuma 5 years. 5 years manje nindawonye. Shuthi nje umuntu osowutshelile nawe ukuthi mewukuthi kumele umshade, uyena umuntu ongamshada because usekwazi all out. Yes. Okay. No, mfethu mhlawumbe ke meyabe niba nenkinga noMagumede. Nenza kanjani? Niyahlala phansi nikhulume ngeenkinga noma mhlawumbe kube ukuthi omunye uzibhekela le nomunye ayibhekelele? Mfethu siyahlala phansi sikhulume ngeenkinga sikulungise kufanele kulunge. Ungalungi sifele ngaphakathi nawo kodwa nje isikhathi esikhulu siyalungisa kufanele sikulungise. Lekukhona ke futhi ukuthi kungenhla kwamanje ethu. Mfethu ngibe
ngesinqumo sami ukuthi ngcono okanye ngiqhele eduze kwakhe sikwazi ukuthi sibuyelane sihlale ngokuthula sisobabili. Yes. So namhlanje ukubizele la ngoba ebone engazuthi mhlawumbe kukhona inkinga phakathi kwenu nobabili. Ya inkinga mfowethu ikhona inkinga. Ukuba khona kwenkinga mfowethu ukuthi angisatohozi yabo, angisasebenzi. Okay. Uyasebenza manje ukusebenza kwakhe mfowethu useba usekuba ngathi umina oney'nkinga ngaphezu kwakhe kanti umuntu esifazane mina ngomuntu wesilisa. Ugcine kuba yena ozakhuphuka ngaphezu kwami. Kufanele kuhlezi imimoya yethu iphasi ngalesi sikhathi ukhuphuko wakhe nami ngisongane ngiyindoda ngiyakhuphuka. Okusho ukuthi kungenzeka ukuthi manje njengoba ekubizele la ufuna ni-discuss yona lento ngoba iyona into enixakile njengamanje. Yebo mfowethu kodwa-ke bengingazi ukuthi ube ngazele lento aze ayiphambili ngayo into ehlola ukuthi siyilungise sisobabili. No mfethu kuyazwakala. Mhlawumbe umbuzo wokugcina engizoba nawo uready ukuthi uhlale naye phasi umuzi ufuna ukuthini kuwena nanokuthi mhlawumbe ufuna ukulibeka kanjani lolu daba? Ya ngiready mfowethu ukuthi ngizwe ukuthi yena engibizele yona ngaphambili. Njengoba uzwa-ke mbukeli uready umfoka Dlamini, I am ready and I'm sure ukuthi nawe uready lapho ukhona usibukela ukhona ngoba nawe uMagumede uready ukuthi afike azokhuluma-ke indaba yakhe sizwe ukuthi ihamba kanjani. While everybody is ready, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Kubona bonke abantu obaziyo, abangani bakhe, iy'hlobo zakho, isithandwa sakho, yilo muntu ontshontshanana naye, nalo mbona mekubanda kuphela. Umtshele nge-channel yethu ekuthiwa Umjolo Show. Sihamba-ke njengamanje siyobheka ukuthi usisi usiphatheleni, simthathe simbeke la, ungayindawo. Dadewethu, Yebo. kunjani? Ngikhona njani? Siyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi awugcinanga nje ngokubhalela uhlelo kuphela, uphinde wezwe wazohlala nathi phasi ukuthi sikhulume nansi indaba ethinta wena kanjalo nopartner wakho. Upartner wakho-ke ngeke ngakhuluma naye ungakafiki la. Ngimbuza nje imibuzo embalwa ngobudlelwane benu bawu-2. Okuyinto mhlawumbe engizoyenza nakuwena before nginikeze ithuba lokuthi nikhulume nobabili. Umfoka Dlamini la umuntu onjani mhlawumbe ngendlela wena understanda ngayo nendlela ayiyo kuwena ungamchaza njengomuntu onjani? Usibo into engayichaza ngayo uwumuntu o-right, onothando nje. Uwumuntu one-care futhi ngaphandle-ke iy'nkinga yiqalela-ke esengasasebenzi khona. Alright. Lapho kaqala wangishintshela khona wangenzela ngendlela engingayiqondi wangaba lo Sibo engimazi ngimfice ewuyena. Ngiyazi ukuthi i-relationship ne-relationship iney'nkinga zakhona. Mhlawumbe nina ngokujwayelekile meniney'nkinga inkinga enibhekana nayo nilwa kanjani nayo? Niyahlala phansi nikhulume njengabantu abadala noma yena mephume wabheka le nawe waphuma wabheka le inkinga igcine ingaxazululekanga? Siyahlala phansi sikhulume noSibo masinenkinga. Inkinga ukuthi yena kuvele athathe ngekhanda lakhe akafuneki kuzwa lutho, akamameli muntu, lokho kuchaza ukuthini ayikho into exazululekayo. No, dadewethu ngiyakuzwa konke okushoyo. Mhlawumbe ngoba usufikile naye ubaba usefikile ukuthi azokhuluma nawe, akuhlonipha abuze ukuthi ufuna ukuthini kuyena. Angininikeze mhlawumbe ithuba nikhulume nobabili. Ngiyobe sengiyangenelela-ke lapho engibona khona isidingo kodwa kwamanje angininikeze i-platform nina nobabili nikhulume. Sibo into engikubizele yona la ukuthi njengoba izinto ey'mane ihamba kahle phakathi kwami nawe wena usebenza. Wena manje solo wami emsebenzini wethu. Kunezinto ey'ningi esey'shintshile. Awusena lo Sibo engimaziyo wenethando, one-care, ongihloniphayo, nendlela osuyenza ngayo nje. Kunezinto engingayiqondi futhi ezenzekayo phakathi kwakho noMaStenda. Ungazi-ke noma mhlawumbe kumele ngize ngiyichaze yini, kodwa ngizokuchazela ngoba sengize ngaqala. Wena sekunokuthi uma ngibuya emsebenzini wena ngifice izitsha zamaStenda endlini. Ukukhombisa ukuthi uMaStenda kade kuphakelile wena. Wena usunokuthi ungayibuki i-TV endlini wena. Uyibuye kaMaStenda. Kubo bonke abantu abagcwele la endaweni la esihlala khona. Wakhetha nje ukuyohlala kuMaStenda. Okuyinkinga manje angi-understand ngoba phela uMaStenda sonke siyamsaba la. Nawu ukumsaba uMaStenda usangisho ukumbuka. Tukutuku wena usuwutshomi noMaStenda wena. Kuningi nje Sibo ngawe kuningi.
Yeah. Manje kutheni wathi ubusebenze wabona lezo zinto uvele wangifica lapha kama-stand wafikela ngivele uma-stand ngazana naye laphana ngivele ngimazi. Kutheni wazongitshela ukuthi manje ukuthi ngingasebenzi wathi ubusebenze wazoba nento oziphawulayo ebekufanele kuthiwa boziphawula ngokuba ngisasebenza lezo zinto lezo. Njengoba ngishilo Sibonga ngathi izinto kade ungazenzi ngikuficile vele uhlala khona lapha mina ngazana nama-stand wena wazana noma-stand ngifica uhlala khona ngifike mina ngazi ukuthi uma-stand uyasatshwa nawe indlela owamusho ngayo wasangisho ukumbheka uma-stand wena kodwa manje usumngani noma-stand wena usuqoqa imali zoma-stand wena wenza yonke into nje noma-stand. Uma-stand ngifanele ukumjwayela ngoba kwabantu abafikile lapha abafike ngivele ngilapha eJardini bonke abantu abafike baqasha lapha ungamjwayeli ngani uma-stand kade ungamjwayeli ngani uma-stand phela bengingamjwayeli so bengimjwayele yena cha phela uyazi ukuthi ekuseni ngiyavuka ngiyetohweni ngibuye ntambama bengeke ngithi ngiyetohweni ekuseni ngibuye ntambama ngibuye ngiye kuyena ngiyomtshela ukuthi sengibuyile wena wabona izinto ezingaka ukuthi usebenze bokade ungaziboni isebenza ungiphendule yazi uyangihlekisa umani uvika ngale ukuthi ngoba sengisebenza ufuna ukuthi ngize ngikhulume kuze kuthi ngizokutshela okunye futhi wena masilele wena ebusuku wena uyavuka ebusuku unyamalala sengingalele mina sibangisona isilimo wena uyavuka unyamalala niphume ngomnyango uma ngikubuze ekuseni uthi wena ngazi ubuyolungisa ini kama-stand ama-stand uselungisela izinto ngo-12 manje khona uma kuthiwa uyayilungisa loo nto sekudlula ngisho 30 minutes ulungisa kama-stand wena ebusuku. Phela ngisuke ngiphuma ngoba ngisuke ngibalekele ukuthi ngingakwenzeli isicefe ngoba ngathi manje sonama-mind ngalesikhathi njengasebenza ngisuke okungcono ngibona ukuthi angcono ngivele ngiyohlala lapha kama-stand ngiyobukele i-DS khona manje iy'tori zakho ayifani nasebusuku ngo-12 uthi ukuyobuka i-DS cha phela kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi ngizibukelele noba yini ngoba ngiqeda i-stress ngisuke ngibalekela ukuthi angifuni sekasibhidana la endlini ngisuke nje ngibalekela umsindo kumina nawe so mengabe uthi bafu usuke uqeda i-stress usuke umbalekela umama shuthi sekunenkinga ey'nkulu ngaleyo ndlela zokuthi awusakwazi ukuhlala eduze kwakhe isikhathi eside bafo ngeke ngikwazi ukuhlala naye usengathi uyena indoda manje endlini mina umuntu esifazane but manje asisaboni ngasolunye sithi esebenza bafo. Mhlampe uke wahlala naye phasi wakhuluma nazama ukuthi niyilungise le nkinga njengoba kuyimanje kuloke kuvela ukuthi ziningi izinto ozenzayo nawe futhi ukhombisa ukuthi ziningi izinto naye azenzayo but nobabili nike nakhuluma ngazo lezi zinto noma ziyaqala ukuvela manje sike sakhuluma bafo sihlale phasi into siyilungise kusekusasa into seyishintshile siyayilungisa izinto ngiyazithoba ngoba umuntu esifazane kodwa ukuzithoba kwami akufunakani ngizithoba angathi manje sekufuna yonke into acabanga ukuthi ngincenge kuyena ngokunakwe ivuka nami uyazi ukuthi ngiyamthwala ningabehleli hayi ukuthi umsebenzi ngoba ungiphelelanga umsebenzi simisiwe into engingayifuni bafu ukuthi afune ukuthi ngiye la athi ngiwe khona angiyi la. Okay mfethu umama kade sibhalela uveza ukuthi wena izinto ey'ningi uprefer ezama-stand than ezakhe and lowo ma-stand umuntu omdala cause uthe uma so eze kuwuma kusho ukuthi lowo muntu umdala ngisho nakuwena kodwa wena uyakwazi ukuthi mengabe buya emsebenzini afike ageze apheke wena uphume uyodla kama-stand ungadle endlini uma kuwukuthi awenzanga lokho uzofica izitsha zama-stand endlini okukhombisa ukuthi ubulethele ukudla angani okunye mfethu uyaphuma ebusuku wena uhambe uthi uyobuka i-TV kama-stand ninayo i-TV endlini konke lokho mfethu kwenziwa yini bafo lo ungachaza ngokuthini ukuthi phela ngisuke ngithi nginqanda wona umsindo nginqanda wona umsindo angifuni bafa ngiphathe into engiyilwelayo angifuni ukuphatha umuntu esifazane njenganje angifica ngilapha kama-stand efikela khona ngazana naye uma-stand lapha eJardini vele bafa ngifuna ekugcineni ukuthi nekhona la singaboni ngasolunye athi hayi vele wena nje uyangibhibhidlela nje ayikho nje into echazayo yazi iningi webhuti uma engakutshela ngalo kuningi yabo njengoba mane ngikhitha endaweni eyodwa nje ngimbone ngibhibhidlela nje ngikhitha endaweni eyodwa kuningi ngalo kuningi first nje lokho kunye sengichazile stili nakho wangazi noma ukhombisa ukuphika noma kanjani lo kama-stand lo useqoqa ngisho imali zabantu labesihlala nabo uyena manje oseqoqa imali zama-stand and soloko kwajwayela lapha kama-stand ngisho umyeni kama-stand indoda kama-stand
ayisekho lapha ixoshwe indoda amaStende. Ayisekho ngokuchaza ukuthi manje ikhishwe umina. Mfethu usuhlala ikhishwa- khona zahlala ninkunzi ezimbili esibayeni. Uyangidakela ikhishwa ngumina. Lonto le umbhedo lento oyishoyo. Yabona okubuhlungu kakhulu ungazonyanyisa futhi okubuhlungu kakhulu lo ngisho sisendlini nje mase kumele senze uthando. Uyangibandela nje. Webhuti uyazi makuthiwa into yakhe umuntu iyimfaduko. Mangithi into yakhe ngikhuluma ngalo iplaka lethu Ngihlale phansi. Udliza lukazi phela wena kithi. Ungijwayela kabi phela Anu enjoy amathanga ezalukwazi ungijwayela wena. kabi Uma ngangibale ungazala lento ngomzali wami. Uma ungazala wena. Ungijwayela kabi ke phela nosocial njalo. Ungijwayela kabi. Mfethu Ungijwayela kabi. baba ngicela uhlale phansi. Wenza njani naye ungena Phela ngekhanda kungiqhela phela ungena bafuna session ngekhanda lento leyo. Kungiqhela ungena nesession. ngekhanda nakuyena. Kungiqhela nesession. Isisalukwazi singaka. Lo Baba, mama mthatha umdala ngisho kumama Yangidina ke omdala. lento ayishoyo ke manje. Udlane umuntu Ukuthi omdala. ngingalala nomzali wami ukungicasula le lento. Wenzani? Uyangicasula phela. Hlala phansi la. Hlala phansi. Uyangidina- Hlala phansi Hlala sikhulume mfethu. Uyangijwayela ke lento ayishoyo. Nange ethi umama ungena Uyancika ngeke. ngoba uyangijwayela, uyaphika. bafowethu. Uyancika ngoba uyaphika. Uyabo nje nonsense ke Manje lento ufuna ukwenzani vele? asikhuluma Ufuna ngayo. ukungishaya yini? Ngifuna ukuthatha isinqumo sami engizosenza. Lento Sani, ayenza uhambe lento ayenza emaphoyiseni, nasendlini uye makuthiwa siyakhuluma emaphoyiseni. wenza Ngifuna lokho phela ngifuna uhambe emaphoyiseni athi wona wenza nje wathembile. ngisho sisendlini. Wona wathembile phela amaphoyisa. Ngifuna uye kuwona uyokhuluma into egcwele. Ngoba wena And ufuna okubuhlungu-ke ngithe kuyena asihambe sithuthe la ugoloza ibhadi. Angihambi vela ngeke ngihambe nawe. Uzodlala ngoba awena Ngizobona ukuthi ngidlani. awusebenzi wena kuyarentwa la Angithi kuyadliwa. ngihlala kamastende ngizodla kamastende. Usuqalile vele udla khona. Njengevele ngiqalile Udla naye ngizoqhubeka futhi. ngidle. Enjoy Angithi udla wena, kama-stand ngithi. udla naye. Ngangikudla udla ukudla amastende. kwakudle naye. Yini kanti wena bafugoloza ukuphuma la? Angifuni bafo ngeke ngiphume ukuyophatholo. Cha, ufuna ukuthi khona azothola i-peace naye angani? Hayi bafo. Because njengamanje wena usunika njengasevele seshilo ethi ngidla kamastende yonke into ngiyenza khona kulungile ngenza lento ayishoyo ngimabela lento ayikhulumayo. So Ngoba wena angeke ngiphume bafo kuyakuyena mina ngiyolawo lo yena. so wena uyangena ngekhanda emathangeni ama-stand. Angeni ngekhanda lento ayishoyo bafo vele ngizoyivuma ngokuya isho kulungile ngiyakwenza lokho kushoyo konke. Ngaye esishobene kanje. Kulungile ngiyakwenza konke lokho akushoyo bafo ngeke ngikuphikise kodwa ukuphuma ngiphume ngoba uyongilawula nala siya khona. So wena ngamanye amazwi uthi ukhetha uma-stand over intombi yakho ka-5 years. Bafo intombi ngiyayithanda nayo kodwa angiphumi kamastende ngikhetha ukuhlala la Okay, kamastende. uma ngabe uthi intombi uyayithanda nayo, Yeah. ubani omunye umthandayo? Intombi ngiyayithanda na. Ngiyayithanda intombi ngeke ngikuphike. Uthe wena intombi ngiyayithanda nayo, Intombi ubani ngiyayithanda omunye umthandayo? uma stand ngimthandiswa yini ukuthi unginakile njenga ngingasebenza angirenti bese ngiyispana ngizophinde ngiqhubeke ngimnika imali yakhe. Uma stand engishoda ngako ngiyakwazi ukuyoxoxa naye. Akunikele. Uyanginika phela Ayikho into into engifuna. Uyanginika into. Sukela Yonke nini into. oba ungakwenzi lokho sukela nini? Phela uma stand ubengangiboni. Uyazi into engicasula kakhulu bhuti ngalo akasena ngisho imizwa yami. Yeyi ukuyibamba into yakho Ngeke uthi phela uyimisa ngeke uyidlalise khona- ibe ngeke- imfaduko ngeke nje khona- uthi uyibhaqaza ngeke ngaphi khona imizwa, ibhaqakele ngeke uthi khona imizwa uyaphi esaphinda uyaphi uyaphi. Ngoba phela uyayiphinda manje. Phela uphinde livuke futhi. livukela izalukwazi. Lungile. Selovukela izalukwazi uzufe vele ngawusoze walavukela abantu abasha ngoba vele ugijima nezalukwazi. Ugijima Kodwa nezalukwazi. bafungeyisa lento ayishoyo. Bafomina, I need to understand ukuthi ingoba imnandi kakhulu yomuntu omdala. Bafo imnandi ngakuthini ngoba Naye angaze futhi ngilale. emphendula. Imnandi ngakuthini ngoba Ungena phela no ngekhanda. bafone Yamdunisisa ubekusa yonke le nto. ngizolala naye ngenza Salukwazi. sex naye. Funa ngiqale Oh, ngizincenge isuka. ngoba manje phela Uyiphethe kabi umuntu uyanyanyisa. ongilawulayo. Wena ufulathele Ngijwayela kabi. Ngiyaxolisa ukukuhleka mfethu kodwa manje uma uthi kumele uqale uzincenge. Ufuna Uqonda ukuthini? ngizincenge phela baba. Ulincenge, Usengizwa ngaye. Ulitshele Into mfana ngithi. engiyibalekelayo nokuyohlala naye ethi asiyoqasha ngaphandle. Ngeke ngikwazi bafuna. Eqaleni kade ungenankinga wena ukuhlezi unayo. Hayi. Kade ungenankinga. Sithi indaba inalo mastende. Angisayi. Wena nje hamba nongidinga ngizohlala la kamastende nosangidinga. Uzofika la Awena kamastende. usofulathela nayidlozi wena. Uhamba ulala Yonke nezalukwazi. ishoyo nje Hamba ungena kunendaba la. emathangeni ezalukwazi umama ongakuzala wena. Mfethu wena uma-stand kudala bekuwumuntu osatshwayo nimsaba nonke. Phithi excuse me wena mina ngifika lapha bafu umastende bekuvele kunobaba abazana naye yabo ngifika lapha okay. bekunobaba abazana naye phithi sengithola kamva kwaloku akushoyo lo ukuthi athi why umastende ngamjwayela kanje kwahamba lekhehla behlala nayo shuthi mina bengilala shuthi Vele ulala naye. elambile shuthi mina ulala nalo Ulala naye. Okay, uthi ngibuza wena baba.
So njengoba manje kuwena okhona Yeah. ikhehla lisekho. Ikhekhe alikho bafo ngivele ikhekhe Iyakhona kuphela into amambala engivele ezakwaziyo. ikhekhe selifika lihambe So uma Bengingasashaya. stand kusho ukuthi imkhuba yakhe because wena umazi kangcono imkhuba yakhe yokunishintsha shintsha. Njengamanje isikhathi sakho. ngeke ngikusho lokho ngoba uma stand mina bafo ngafika la khekhe lafika ngivele ngikhona lafika okanye emva kwami lihlala lapha kufuthi lifika lihamba kwaye isigcino lagcina ke selihlala for good lokho ngiyakuthuka lokho akusho ukuthi ngenele ngingasebenzi bese ikhekhe lahamba no ubheka yena uma stand bafo usangahlala kanjani nomuntu ongasebenzi ngoba ufuna imali ayenzayo bhuti uyenza akasena mahloni nathi kukhona umuntu ethola ukuthi uyayitshontsha into uyayitshontsha usayenza nje public nginele ngihambe nje bebuka oma stand nango yongena sebusuku ngishiya embhedeni ngilela aha mina mangimthinta kunyakazi lutho leli pipi lakhe ehlezi liyilalele nje liyilalele okubhlungu lo muntu uyachatha lo uyachatha njalo kunezimbizo engiyibona ezithekile lapha endlini zivusa inkunzi uchathela abani ivukaphi inkunzi ngoba lento yakhe ihlezi nje bafo ngeke ngaziklini bafo uchathela baba uchathela isalukwazi lesathandana ufuna ngizikline bafo ngoba yena lo umama lo engihlala naye ngiyabona manje ukuthi usene demand njengangingasebenzi ngiziklinela ukuthi ngibone ukuthi ngithini uyiklina bafo ngayiklina uthi uyabolunywe isisu uzikline uyiklina nje ubalekile nokuyinto njengoba lento yakhe ihlezi imfaduko nje hayi yabona lento ukuthi ayiphinda bafo uthi ayiphinda lento bafo okwesibili manje uyayiphinda lento iyasebenza yini yabo uthi uyayiphinda bafo lento ngiyacela ngicela wehlise uma uhlale phansi yabo lapha ethi sizokhuluma kahle asisile ukuzona cela uhlale phansi mfethu phela ngisongane mina bafo bengingalalelana naye mina imfaduko akaziphathi kulungile isiyohlezi ivukela akaziphathi bafo ngeke ngilalelane naye ayisoze bavukela ontanga ngilalelane naye akaziphathi so angisuki nje kuma stand bafo awuzwe nje awuzwe nje awunamahloni akaphuma uqasha mina ngindawo ngihleli awusuki kuma stand fudumele emathangeni ama stand yini mfethu ekuhlalisa kuma stand yini engihlalisa khona bafo ngithi lengane izawungiphatha manje lidlala izawungiphatha ikarati phela isalukwazi lapha izawungiphatha izawungiphatha liyishayini aliphenduli lenza yonke into ngena ngekhanda nakhona uyangena ngekhanda kwena mama wayengena kasangeni wayengena kasangeni futhi yonke lento ayenza kumina usayenza lapha esalukwazi ngibalekela ukuthi uvele wedelela kakhulu ngokunaka usebenza ngazi noba utshena ukuthi mina njengami kazi lo msebenzi wami wakwenzani lo msebenzi umsebenzi phela uyahamba icontract yini into engake ngayenza mina ngisebenza nje uthi mhlawumbe ngilala endlini noma ngenza bowuzwa mina nengisebenza ngishaya igama kwenele kusebenza ingoba usasebenza wawuyiphethe kahle uyindoda noma ukwenza futhi wakwenza emsebenzini uyihlonipha lokho ukuthi noma sekuthiwa uyenza usungazenze la ngihlala khona ungibukise ngabantu wesiphathi nomama ongakuzala awunamahloni wena bafo ngoba zonke yena mina nguwena ngabe ngiyathula manje nafuna ngihlele ngezansi ngoba uyena onemali phela mina ngisenamali hayi lo ucasha ngento wena awukhulumi ngoba imali ingekho noma ukhulumi ngoba ingekho ufuna ngihlele ngezansi phela bafo ngondliwo yena manje angithi ngondliwo yena ngezansi noma stand uyabhekelela mfethu lo muntu lona njengesho ethi noma stand uyangonja nje kusho ukuthi bangodla bobabili okay mfethu i-point la is umama akekho happy ngokuthi wena uzwana kakhulu noma stand wena uspend isikhathi esikhulu noma stand Daniela kangangokuba ngisho ethi uzama ukukudlalisa ekudunusela awenzi lutho kodwa unezimbizi ehlala nazo endlini ohlezi uthi uyachatha kodwa into abeyivela ikhona leyo bezikhona ekuqaleni zisebenza kuyena into ebizi umuntu uyazi ukuthi ngiyawusebenzisa into ehlezi ikhona kodwa lima lelo pipi lakho hayi manje selihlezi lizela nje ubusuku nemini liyozela kodwa kama stand awupheli kusho khona ukuthi awusenayo imizwa abantu abasha njengawe usunemizwa izalukwazi wena ayikho into enika inayo bafa khonto engingaphinde ngiyikhulume kule nto lalisebenza uyena ongeqhayo bafo ngenkulumo ngiqhuwo yena bafa khonto engizayikhuluma akhonto engizayilalela etheni bafuthi ngiphikisane naye lonto ngoba phela uyena ongehla mina ngezansi kodwa nje ngime ngako akahambe bafo angiyindawo angifuni ukuyolawula uyena ngifuna ukuyoba umfazi wakhe la yoqasha khona okay bafo angenze kanje asike sikukhethiseke manje ukhetha umagumede wakho noma ukhetha umastand ukhetha ukuhlala ukuthi uhamba nobani bafo njenga ngikuphendulile kwakekuqaleni
angiyindawo akahamba oqasha nengidinga uzangithola la kamastendi. Kanti wena wenzani noMastende? Noma stand ngenzani bafaka ngithi ngiyakutshela ukuthi manje ngingasebenzi uMastende uyakwazi ukungibekezelela ngoba ngamtshela ukuthi umsebenzi usamisiwe nangizatshena lo muntu wami manje athi asiphume ngenxa yokuthi akangitheli ngathi awikhokhi rent wena angiyasebenza mina ngekhokhi rent yini uthi uMastende uyakubekezelela usho ngathi manje kwamina yabo bakuthiwa mhlawumbe ngihleli nami angisebenzi bengizo-understand ukuthi okay uMastende kusibeka yini ayibekezela yeyithathile le rent ukuthi angisafuni nokuthi ngize ngilalele njengasowuze wangisa ngaphambili ebantwini abakhulu nje uyobika udaba lami ngoba uyahluleka mangifuna yabo manje njengasowuze waya ngaphambili wena qhubeka uyohlala la uhlala khona mina angisayindawo ngibizile nje kanti ungibizela ukuthi ufunani emathangeni ashwabene kulungile lokho kushoyo angisayindawo mina bafo lokho akusolayo ukuthi ngilala noma lesalukwazi angisangeni indawo njengeseze wangibizela ngaphambili mfethu mhlawumbe bengingawavala amakhamera manje sikhulume mina nawe njengamadoda ungangitshela indaba yakho noMastende ukuthi sikhiphani indaba yami noMastende bafo into engingakutshena yona lo mama bafo kumjwayela ngafikela kuyena akho nto engathi ivalele ikhamera kwathi njengesengibizile nje emakhamereni uthi ngizobuka izwe lonke akho nto esangashintsha baba lokho esengikukhulumile akusahlehla akusathini phela manje kuvele izahlekela nihlomelene manje nizahamba lento le ngiyohlala naye ngiright mina nengifuna ngaso sonke isikhathi uzangithole emjondolo la ngihlala khona natshelana ukuthi niyathandana noma wavele walijikijela nje kumama kusho kubani kumama uMastende mina ngaze ngisho ukuthi siyathandana bafo asithandana noMastende ungithatha izingane yakhe lwamama ngo-12 okay ngo-12 ebusuku uyohlala nomama ebusuku uyomnokhela ungene ngaphakathi umvuze ukuthi lapha bafo kwalapha kuleya ndlu yakhe bafo sengifana nengane yakhona nobaba wekhaya sengifana ngengisho ukuthi ngifana nobaba wekhaya sengifana nje nengane yakhona mina lapha bafo ayikho into engingathi ngiyayicela kaMastende njengangithi bonke labantu abafikile bafakele emva kwami akho nto enye engingaphinde uyangena uyithathele nango-12 uyithathele usuke ngibalekela wena endlini ngisuke ngibalekela sona isicefe ngibalekela isicefe ukuthi uzangenzela umsiko so bafo wena uthi kuthina njengamanje asikudedele mekuwukuthi sifuna ukukukhipha kaMastende because wena uyindawo uhleli lapha usisimeko ukuthi ufuna ukuphuma akayiphumele no ngisho ngikushaya phansi ngonyawo njengesekwazi ukungisangaphambili nje yila ngingasayi khona futhi ukuthi wangisanyakazi yena nje akahambe bafone engifuni uyongithola nengaba akasangidingi phakathi kwamehlo akhe ayikho inkinga nalayo uyazela ke ngoba manje useyile ngaphambili wangireport ngaze wangibukisa ngelizwe akusekho into engisazathi manje still ngiyamlandela ngaba yini la ngifakela yona ukuthi ususho ngathi awungilandeli ngoba ngisangilandela manje njengoba sokwazile ukungibiza nje ungibizela ngaphambili angisakulandeli manje angikwa ndawo ungibizile usayilungisa vele mina nginandaba lezonqumo sazithatha ungathatha uqhubeke ngoba vele ngiyabona ukuphila nawe impilo ngabe ngifuna ukuthi uyamini ngengicunzuka indawo ngishiye akho nto ezangidla ngishiye wazwane impiko kusho lokho nginegunya ngoba vele emsebenzini engiphindile ngaphinda ngiyokwazi ukuthi njengabe ngihlala ngifuni ngithi sengihlala kwenye indawo ngishiye uMastende ngikwazile ukuhlala izinyanga ngingarenti adonsa into sezihamba kahle sengibalekile manje hamba nje wena uyela uhlala khona nabangane bami kulungile kodwa makangathi mangizizwa ngimfuna ngizomenzani umuntu noma phela iy'nqumo sezizathathwa ucela ungilinde ngikhulume ngizophela ngiphile nomuntu ongafuni ukungenza ngizizwe njengomuntu wesifazane ngizophila ngithini unodola nganokuthi phakathi kwethu ubani ogada omunye mina nje bafo ngiyamkhulula hayi no shuthi manje siphetha ngokuthi usisi uyahluleka ukubekezelela lento oyenzayo uyahamba nawe futhi uyahluleka ukubekezela into eyenziwa usisi uyayihlalela noMastende akekho kumele ufaduke Jehova ufaduke phela leya nefaduke ingcono akekho umuntu omele ufaduke ngoba akafune nokusizakala njalo I know sibalandile sakhuluma nabo unfortunately bona abazalelwe enkanini kuyabehlula ukuncenga abanye abafana zikhona izalukwazi ezindala ufuse omunye uphuma ubheka le omunye uphuma ubheka le hey
Hayi bo. bafethu kunzima eyi yazi Ngicela ngale ndaba lesalukazi. kodwa-ke nawe as umbukeli I'm sure you have read it between the lines i-obvious le nto ukuthi what is going on here it's just that ubafo akaphumelanga obala kodwa nje mina nawe siyalazi iqiniso futhi uzongitshela kuma-comments kulungile bafethu hlukanani siyabonga ukuthi ninikezele into 5 years nathandana kwaba-right Mosha isikhathi kodwa-ke noma ngabe ningahlukana ngikude kabi Wena ngeviki. umoshe sami isikhathi. Ngabe ngikude kabi. Wena umoshe sami. Hamba Juba bawuchutha phambili. hayi Begile. hamba nje baba ukuchitha Wena phambili Hamba Juba bawuchutha Leso phambili. salwazi alisidle. Lungile ngizodla kusona kumanje nengisuka la ngizofike ngiye kusona Awuze ngiyofa. lo doti lo. hayi sise Awuze lo doti ngicela lo. uhlale phansi Awuze lo ngicela doti. uhlale Angithi phansi amuzi uyavuma ade phika ngithi. hawu bafo Impilo yami yonke ngiyilibazisa ngalesi sidwedwe lesi mina. Impilo yami yonke ngiyilibazisa ngalesi sidwedwe lesi izongitshela ngesalukwazi. Impilo yami yonke mina ngilibazisa lesi sidwedwe lesi. Ngitshela ngesalukwazi. Usinekani? Yini Phela umuntu esinekayo? osinekayo umuntu ofile. Ha, Elinye ha, igama lelo umuntu osinekayo umuntu ofile umuntu osinekayo. Impilo yami yonke ngiphila nawe Wena nje hamba ngikubekezelele. uqhubekele Kuyo phambili. yonke into oyiyona Ubekezele bango ngikubekezelele. njengabe uthwele umina ungasebenzi nje. Ubekezele uba njengabe uthwele umina ungasebenzi. Nginqaba Yakalapha into ihlala nomuntu esifazane engasebenzi umenze izinto. Namhlanje ongitshela ngesalukwazi. okubi. Ngiyakhalela nje angcono uba kuthoma Hayi, umuntu before ngene emjoleni qala Angisayi laba nje wena mina ungishela. Wena hamba uqashe nje. Ahlala nesalukwazi. Angisayi ndawo, ukuthi uyohlukuyoze kube nini. Hayi kulungile. Hlala. Kulungile. Wena uswalahlala idlozi wena bola uhamba khona awunadlozi awunankulunkulu awunalutho wena wedwa nje emhlabeni. Anginawandaba nje nalokho ekhulumayo. yo Anginamsebenzi. hayi bafethu kunzima emhlabeni yazi nginokuzwa amantombazane kakhulu ethi afuna abafana abancane abano-55 but after this episode nami ngiyacela bafethu ngicela nje osisi abano-65 osisi abano-55 niyangazi ngumatifane and I am the next big thing in KZN mhlampe ngingabambelela ngimncane mhlampe futhi ngingangena kodwa kukunina-ke osisi abano-55 osisi abano-65 mina vele ngina-29 subscribe awulike uphinde ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show